FM management sibonga asiqedi muhle umsebenzi abawenzile. Bese ngiphinde ngicele uchaza ukuthi le lineup kahle kahle yini esicabangile kade siqala siyenza, yikuphi esikubhekile kade siqala senza le lineup. Sibheke number 1 ukuthi umsakazi lo esimfaka kulolo hlelo esimfaka kulona uzokwazi yini ukuthwala imandate ye-SABC ekhona la ngaphakathi e-SABC noma esesemphakathini ngaphandle. Uzokwazi ukusimela futhi asimele kahle siye-SABC futhi siwukhozi FM. Saphinda futhi sabheka ukuthi uzokwazi yini ukunyusa irevenue yesiteshi ukhozi FM aphinde futhi anyuse eSABC. Sase sibeka kanjena ke sesiqedile ukuconsiderisha ukubheka konke lokho esengichazile. Ngomsombuluko kuya ngolwesine ngo12 kuya ku3 ngo12 ebusuku kuya ku3 ekseni sobihleli nonkosinathi ohlelweni ikhaya lokhozi unkosinathi Mshengu. Ngomsombuluko kusukela ngo3 kuya ngo5 ekseni sobihleli noLonda Mbatha. uLonda Mbatha sokhumbula ukuthi wayewine iwini Mahlangu presenter search competition ngonyaka ka2022. Uhlelo ke azoqhubeka azolwenza manje ucobela kufakaza. Uzowenza ucobela kufalaza. uLonda Mbatha owayewina yethu yewine Mahlangu presenter search competition ngonyaka ka2022. Bese kuthi Tuesdays ngolezibili kuya ngolesihlanu kusukela ngo3 ekseni kuze kube u5 ekseni sizobe silalela uhlelo ulibo lokuqala nophindi P uphindile phewa. Sithi ngomsomluko futhi kuya kulwesihlanu ekseni sizobe hleli nethimba levuka Africa Breakfast Show ngo6 ekseni kuze kube u9. Lelo thimba uSipho Mbatha, umhlonishwa Sibisi ozobe enze sports, uNonhlanhla Buthelezi ozobe sakaza noSipho Mbatha, bese kuthi uAyanda Msweli uzobe senzela itraffic khona lapho ekseni. Ngomsombuluko futhi kuya ngolesihlanu kuya kulesihlanu ngo9 ekseni kuze kushaye u12 sobe siqhubeka sijabula sijule nomama uDudu Lady D Khoza. Somluko kuya ngolesihlanu sobe sisohlelweni idanki ngo12:30 kuya ngo3 emini. Usifiso Sibiya uZimiphi Biyela ibona bazobe beqhubeka nalolo hlelo. Siqhubeke futhi ngawo umsombuluko kuya kulesihlanu ngo3 ntambama kuya ku6 ntambama sizobe sihleli noKhathide Tjatha Ngobe ehambisana noSelby Mkhize noNcodube. uNcodube siyamamkela okokuqala la emsakazweni kulonyaka. uNcodube uzobe social commentator ohlelweni iwoza nabangani bakho. Umuntu ozobe enza isport kulolo hlelo uSibusiso Madonsela. iTraffic yona izobe yenziwa uMsweli uAyanda. Ngo6 kuya ku7 siphonse intambo koza kwethu be current affairs. Sibuye futhi siphonse intambo koza kwethu be sports uVictor Mlefe ozoqala ngo7 aqede ngo8 bese kuqhubeka uSiyabonga Mhlongo lapho ezobe esethulela ubusuku obuhle. Ngolesihlanu sizobe nofaka umoya from 8 kuze kube u12 ebusuku. Ufaka umoya wona uzobe wenziwa uZandile Zildladla. Bese kuthi ngomgqibelo ngo12 ebusuku kuze kushaye u3 ekseni sobe hleli noThokozani Mafresh Mpungose ohlelweni akulalwa. Ngawo futhi umgqibelo ngo3 ekseni kuze kube u6 ekseni sobe sihleli noLindani Hlophe ohlelweni ikhwezi lokusa.
siqhubeka nawo umgqibelo ngo7 ekseni kuze kube u9 ekseni so behleli noZama Mseleku siphinde futhi sikhumbule ukuthi uZama Mseleku wawina iWinnie Mahlangu presenter search ngonyaka ka2020 waye umuntu wesifazane wokuqala ukuwina leyo presenter search esiyesiyenze la emsakazweni njalo ngonyaka usezobamba uhlelo lwakheke manje uhlelo ulozolo oluzoqala njalo ngemgqibelo ngo7 ekseni kuze kube u9 ekseni bese phonsi intambo ku Khathide Tjatha Ngobe ubingelela Mpanza ohlelweni usigiya ngengoma siyazi ukuthi sisanda kwehlelwa isehlakalo esimbi kakhulu sokuthi sishiwe umlingani wethu emhlabeni uBK uMacengwane ngenxa yaleso sizathu sibe sesiphoqeleka kuba ukuthi uTjatha athi ukubamba kulolo hlelo asisho ukuthi useyalwenza kepha usabambile khathi thina njenge management sisaxoxisana ngaphakathi sisabona ukuthi kahle kahle sizowenza kanjani kulolo hlelo kodwa uTjatha uzobe hambisana noBingelela Mpanza belwenze kuze kufike isikhathi lapho sesibonile as management ukuthi yini engenzeka ngalolo hlelo siqhubeke siye ku Saturday khona ngo12 kuze kube u3 ntambama kuzobe kukhona uMandla Magwaza unjinji esilethela Ukhozi FM Top 20 bese kuthi ngo3 kuze kube u6 ntambama sizobe sine chillers noKhetha kwala ngawo futhi uSaturday uKhethama eqeda nje uphonsi intambo lapha koza kwethu besports abuye uLindani Lihlophe aqale ngo9 kuye ngo12 ebusuku esilethela inamba 2.0 bese kuthi ngesonto ngo12 ebusuku kuze kushaye u3 ekseni kuzobe kukhona uZandile Zildladla enza uhlelo ndaba ezinhle ngalo futhi isonto ngo3 ekseni kuze kushaye u6 ekseni sizobe silalele uhlelo sekuntwela ezansi olwenziwa uNozipho Zulu uNozipho Zulu is uyiwina yethu ye Winnie Mahlangu competition ka2023 uzobe senzela lolo hlelo njalo ngo3 ekseni kuze kushaye u6 ngamasonto uhlelo sekuntwela ezansi bese kuthi ngo6 ngalo isonto ngo6 ekseni kuze kushaye u7 siphonsi intambo futhi kubalingani bethu be-current affairs bezindaba bese bona baphinde futhi ngo7 to 9 baphonsi intambo kumama uThokozani Ndlovu ozobe esenza ezamabandla ngo9 kuze kushaye u12 ekseni sizobe sino mama uZanele Mbokazi ozobe esenzela uhlelo eShilo Sunday ngesonto futhi ngo12 emini kuze kushaye u3 sizobe sino Lucky Nkosi ohlelweni ezingasoze zabuna ngalo isonto futhi siqhubeke ngo5 kuze kushaye u8 ntambama sizobe sinohlelo iJazz olwenziwa umama uThokozani Ndlovu bese kuthi umama uThokozani Ndlovu aphonsi intambo kuboniswa moto ozobe seqala uhlelo uNkulunkulu nomuntu omusha kusukela ngo8 kuze kushaye u9 ebusuku ngo9 kuze kushaye u12 ebusuku sobe uboniswa moto uzobe sephonsa intambo kuLucky Nkosi ozobe enza uhlelo ingcwenga lapho esilethela uphuza emthonjeni noAsilele Rastafarian bese kuthi Ukhozi FM TV presenters okuyi channel yethu ekhona lapha ku YouTube channel yoKhozi FM ama presenters owabethuli bezihlelo lapho kuzobe kuNeliswa Ncele
noMuzi Mthabela. uMuzi Mthabela uyena esimamkelayo kulonyaka uneliswa vele ubevele khona lapho kuKhozi TV, kodwa uMuzi Mthabela uyena esimamkelayo ngezandla ezimhlophe kulolo hlelo lo Ukhozi TV. Injalo ilineup yethu ya 2024.